She was 21 years of age. She was stabbed, assaulted by her boyfriend, Utshepo, esiteshini 9. She was 5 months pregnant. She died. Lezi ezinye zezigameko zabesifazane ababulawa ngenxa yodlame oluyamaniswa nobulili ngo-2020. Lezi zigameko ziholele ekutheni umphakathi uvuke umbhejazane waphoqa ukuthi kuvalwe isiteshi samaphoyisa, kubanjwe umhlangano ophuthumayo nongqongqoshe wamaphoyisa. Imindeni isiphila ngokwesaba. Abantwana abasajwala ukudlala until 6 o'clock 7 o'clock. Now khona nomunye umntana nje ona 10 years 11 years nanoma kushaya uma 7 simphe ukuthi abuye endlini. Idlulise izikhalo kungqongqoshe wamaphoyisa. Sicela ukuthi yonke into ibiqala sibona kwakhiwa ipolice station entsha enye, kufakwa icourt entsha. Everybody raised an issue about the police station. Commissioner is here, but also from the office of the minister will send the secretariat just to check at the station what's the problem. Umnyango wamaphoyisa uthi uzoqinisa isandla ekulweni nobugebengu.